Thabo Sambothi obingelelayo eNanda ukuzalwa nje khona la eNanda. Ngivakashelwe namhlanje yi-Select TV. Ngiyabonga ukuthi bangivakashele. Hayi bathi ake sixoxe ngendaba enkulu yomfeli nenkosi uJesu Kristu. Kuthiwa wafela izono zabantu. Ke siyibheke le ndoda yafela izono zabantu. Kuthi kwakwenze njani uNkulunkulu azathumela indodana yakhe eyithanda athi ayihambe iyofela abantu bokubonile. Indaba endeke le esinikezwe kodwa belungu njengoba thina sila South Africa noma eAfrica nomhlaba wonke isifikele nabamhlophe. Siyakhumbula ifika le ndaba ize yahlukanisa isizwe la kaZulu nje mangizoba nje la kaZulu. Kwakhona abantu ekuthiwa amabhinca ngoba bengakholwa. Kwakhona abanye ekuthiwa amakholwa bakhelwe imishini babekwa ndawonye ngoba nakho belandela lenkosi noJesu nomsindisi. Ekwathi makufika okhokho bethu bekhonjiswa lento babuza babehlakaniphile babengaveli banqake noma yini babebuza. Lo uNkulunkulu wenu ayi thina sinayo uNkulunkulu wethu umveli nqangi. Lo wenu lona kuthiwa hayi thina sinomkhulu kakhulu. Hayi baze bafike nezithombe-ke bayindlala izithombe babakhombisa abantu. Awu lona pho hayi indodana yakhe le uJesu. Awu pho yena uphi uNkulunkulu? Hayi uthuma indodana. So naye indodana iuNkulunkulu. Oh hayi cha. Pho lo munye kuthiwa hayi uma wakhe lo. Hawu uma wakhe uphi ubaba wakhe pho? Hayi ubaba wakhe uNkulunkulu. Hawu pho uNkulunkulu wayengaganile uma wakhe. Hayi wayeganile egane ba wayenendoda uJosefa. Kodwa uJosefa kuyena ubaba kalo cha hayi akuyena ubaba wakhe uba uNkulunkulu. Kushuthi lo nkulunkulu wenu uyaphinga walala nomfazi womuntu. Kwase kuzalwa indoda hayi thina ngeke ake kwase kuba khona-ke amabhinca hayi amabhinca angayizwa nje isuka nje lapho le ndaba ukuthi no kunendoda ekuthiwa uJosefa inonkosikazi ekuthiwa uMaria kodwa futhi ayimithisanga unkosikazi wayo yammithiselwa uNkulunkulu. Kushuthi manje lento inenkinga phakathi nizela nemikhuba esizweni. Hayi baqala-ke abantu ababhincayo hayi bangayivuma lento. Ngiye ngizwe-ke abantu-ke makukhulunywa ngaleli gama ekuthiwa amaqaba ngoba khona abanye abantu bebebizwa amaqaba kuthiwa amanqaba kukholwa. Leli gama liqhamuka ngala Eastern Cape emaXhoseni elithi amaqaba. La bekuthiwa amabhinca ngale Eastern Cape bekuthiwa amaqaba. Now ivelaphi indaba yokuqaba? Ukuqaba ivele egameni ekuthiwa ukuqaba. Yabo ukunqaba nokuqaba izinto eziwu-2 ey'ngafani. Ukuqaba uma ukubona amaXhosa namampondo khona la madoda awafaka ebusweni amhlophe mayehlobise kuthiwa ukuqaba lokho. So labo bantu-ke ngoba kwathi kwasengena iChristianity angayivuma lento yabo yokuqaba kufanele bageze ubuso bayisuse nje lento yokuqaba. Laba abanqaba ukukholwa baqhubeka bayiqabela kwase kuba-ke amakholwa namaqaba. Ivela lapho lento hayi ukuthi babenqabile bona kodwa banqaba ukususa ukuqaba. Amaqaba lawo ngoba ayiqaba. So kwase kuba kanjalo-ke kwakhona-ke abantu abaqabayo. But lento mina sengiyikhuluma la eduze-ke ngoba bengisayikhuluma la ezweni ukuthi ifike nama-missionaries kwanemibuzo ebuzwayo abantu bakithi kodwa isuka phezulu la sithi khona iseGibhithe. Ngizosebenzisa igama elithi Kemet noGibhithe kanye ngiwashintshanise mhlawumbe kodwa eKemet seyikhona eGibhithe kodwa ngizosebenzisa kakhulu leli laseGibhithe ngoba abanye abantu leli leKemet lisafika abantu abafunda iy'ncwadi kakhulu abo baliqonde leli leKemet abantu abafunda iBhayibheli kukhulunywa ngeGibhithe laphaya nabantu abakholwayo kukhulunywa ngeGibhithe. So lento yenzeka eGibhithe ndulo eGibhithe bengakafiki laba abamhlophe besayihlalele emgedeni eEurope laba behleli khona. Abamhlophe-ke bekwabantu nje bebephila ubulwane. Bembathi ikhumba
lokubhinca lokho kubhincwa abantu bakithi la enzansi bekubhinca bona lebehlalele emgedeni kuno ayisi le kubani. Kuyisizwe nje singenabo ubuntu, sizwe siphiliswa kuyilwane. So la eAfrika ngaleso sikhathi koKhemet la sekunedolobha elikhulu, umbuso omkhulu lo onempucuzeko, khona ogesi, ngikhuluma ngento yo 6000 years. Into endala kakhulu. Ngisho mhlawumbe o 4000 BC. SekuneKhemet, kunama pyramids, kunayo yonke kunezikole, kunamavasithi, khona yonke into. Ayikho into engekho. So ngaleso sikhathi laba bayihlalele emgedini abayazi lento. Kwahamba ke baze baphuma emgedini baze basondela la eAfrika bafika nakoGibhithe. Abantu ke bakithi base beyabaphucula. Leba kuthiwa bona belethe impucuzeko ekuthini ithina esaphucula bona, ithina esakhumulisa bona ikhumba. Bona babefaka ikhumba, thina sasifaka indwangu. eKhemet sasifaka indwangu, thina bakhi bokuqala bendwangu abantu abamnyama. Indwangu ayakhiwanga yilabo abamhlophe, labo abamhlophe bayithatha kuthina, balithatha kuthina ulwazi lokwakha indwangu. So behleli ke lapha ya mabefika la bafika futhi beze labantu ngokuzotrade kakhulu, bazofuna ukudla okolweni, bazofuna iiron, insimbi, kunezinto nje abazoyifuna la kuthina. Mabefika ayi ifike bamangaza into abayibona la kulabantu abamnyama. Awu, abantu baphila impilo enjena njengoba ngisho kwakhona ngisho ugesi wasukhona ugesi, hayi lo ufana no wala eSouth Africa manje noma wala emhlabeni ohamba ngentaba. Ugesi wahamba ngomoya, ugesi wamahala. Lo owake wathi uTesla uyawakha wabuye wavalwa ngoba wakubonakala ukuthi ubulala ibhizinisi. So babona indlela abantu abahleli ngayo, labantu bahleli njengemndeni, bahleli njengomphakathi, akukho ubugebengu. Yabo nje impilo esiyiphilayo nje, impilo abangakaze bayayo. Hayi base bayahlala ke nabo bathanda ukuyifundiswa lento. Abakithi ke base beyabafundisa ukuthi nabo mase bebuyela le eEurope bafike bayifake lento. Base bebona ke nendlela esasikhonza ngayo umdali ngoba babengayazi indaba yokukhonza umdali. Babengakhonza umdali bona, babengazilutho ngokukhonza umdali. Babengazilutho nje, babeyiphilela ubulwane. So kukhona ke lapha eKhemet loba sike sibone kuno Oset, Aset, Osiris noHeru, iTrinity yakhona la esasinayo thina lokho kuthiwa iTrinity, ekuthiwa eBhayibhelini uyise, indodana, umoya oyingcwele. Sizofika ke lapho kodwa kuthina kwakuthiwa umama, ubaba, ingane, or umama, ingane, ubaba. Iyona Trinity. Leyo nto yayakhelwe istability emphakathini ukuthi abantu kufanele baphilisane kanjani, ukuhloniphana, igaba zokuphila lezi ukuthi kuba umama, ubaba, ingane. So kwakuyisystem esasiphila ngayo. Hayi ukuthi njengoba ukubabone lapho oHeru ukuthi babekhonzwa. Ngibona abantu esenjengoba sengingenele lento yaseKhemet kakhulu, sebebiza ngathi iyakhonzwa le nto, kwangakhonzwa. Sike sibone uma ufundisa mhlawumbe ukuze mhlawumbe nengane ikwazi ukugrasp into kahle noma umuntu ongafundile. Njengoba nabo abelungu bafika ukuze basifake uJesu bafika nezithombe. So nalapha ke kwathi ngalenkathi kwenziwa lento base kwakwakhiwa izithombe lezi ezazakhiwe zoHeru noOset noOsiris bonke labo kwaba yizithombe lento. So nangalena ke eKhemet ngale yaminyaka lento yayiyithombe, kwakubekwa izithombe nje ukuthi abantu bafundiswe ngezithombe. Ziningi ke lezi zithombe, sike sibone mhlawumbe ubona umuntu onekhanda lokhozi, akakho umuntu owakwathi nesidumbu somuntu wanekhanda lokhozi. Ku-underworld yakhona amakhunywa akhona ubona umuntu onekhanda lengwenya, akekho umuntu onekhanda lengwenya, kodwa kwakuyizinto ezakhela ukuthi ifundiswe. So lesizwe ke safika ke sike sizwe ke manje abafika kuqala la kulabo abamhlophe eKhemet amaGreek. Sike sizokhulunywa ngamaGreek philosopher, osolwazi bamaGreek, oPythagoras, nabo bonke laba abanye ulwazi abalifunda la eAfrika base behamba nabo beya le. Mase bengale ngoba ngithi lesizwe sasiphila ubulwane, sase sifuna ukubuya size la eAfrika.
indaba yokuthi siloke sidevelopa noma sizakhela into yazo ngalese siyibonile into evele yakhiwe ekhona eKhemet esingafike nje yanto nje sivele sifike siyithathe sithathe yonke lwambuso sithathe yonke lezi zakhiwe kubuse thina sibabuse labantu ngoba vele kwakuyizizwe enjalo eEurope babephila kanjalo lezi ayiphila ngokuhlaselana lezi azizwe lesi sasihlasela lesi nalesi sihlasele lesi so bathe mase bebafundisile base bebona kulula into eyenza ukuthi bafuna ukuzohlasela futhi babone ukuthi bazohlasela bawine kalula ingoba la into ibithi umuntu kunemithetho ekuthiwe kama lethi mayithi umuntu angibanga angizange ngimthuko omunye umuntu iyaziwa leyo mthetho abantu bake bayifunde imithetho kama angibulalanga le eBhayibhelini esiyimithetho eyishumi ethi ungabulali lapho uthi wena angibulalanga lothi nje angibulalanga uveza ukuthi abantu baseKhemet bebeyazisa impilo yomuntu ababulali abantu base-Afrika ababulali into bebeyazi so le genge le ibingakusaba ukuchitha igazi into yayo so iyazi ukuthi maseKhemet and babonile mabefica laba bantu into abangenayo lapha eKhemet abanawo amabutho abanawo amasosha abanayo nje into eyimpi so lapho zovele singene kalula thina songena ngempi sithi gomboloqo suthatha umbuso sibabuse bese siyishintsha yonke le yanto isebenzele thina la ngempela ngena amaGreek abuye sezohlasela aseyathatha kukhona ke amakhosi akhona eGreek athi esengenile lapha eKhemet noma eGibhithe kwathiwa uPtolemy igama elithi Ptolemy kahle kahle lithi king or lithi inkosi kuthiwa khona uPtolemy 1 Ptolemy 2 Ptolemy kanjalo babebizwa kanjalo njengoba eGibhithe khona babebizwa ngoFaro inkosi uFaro khona la bathi ke bona uPtolemy inkosi ebusa amaGreek so uma befika lapha eGibhithe ke base beba noPtolemy 1 uPtolemy lo wayeyumngani kaAlexander uAlexander uyena wayehola impi le eyafika ngoba kwakhona imibuso yakhe uAlexander lapho uAlexander yambe enqoba zonke izizwe la wakhe umbuso wakhe waze wafika naseKhemet nakhona eGibhithe ngithe ngizosebenzisa igama eGibhithe wasefika enqoba uAlexander wayesebeka ugeneral lo ekuthiwa uPtolemy owaba uPtolemy 1 umngani wakhe wathi uyena ozobusa lapha eKhemet abusa umbuso wabeka yena mayisembekile umngani wakhe wahlala lo waba uPtolemy 1 wayebizwa ngoSotha abantu ke bayazi ke abantu abaguglisha aboguglisha abathola uSotha ukuthi kwakubani uSotha igama elithi Sotha ngamanye amazwi lithi ukuthi savior umsindisi so uPtolemy the savior noma uPtolemy umsindisi inkosi umsindisi njengoba kuthiwe kukhona inkosi uJesu umsindisi suka lapho lento ukuthi kunenkosi ephinde ibe umsindisi so waye uPtolemy eyinkosi nomsindisi wabantu beKristu laba ayibalandela babekholelwa kuyena kodwa into ayenza uPtolemy uthi esefikile kwabona kunoHeru Osethi nobani bonke laba bakhona wayesethi nami ngifuna ningibumbe ningakhe nami ngibe nesithombe sami esibunjiwe la bese nisifaka ethempelini nami ngibe omunye walabo uNkulunkulu enibakhonzayo hayi banqaba ke akuzothi abafundisi baseKhemet okuyibona ababephethe izikole ngoba babebizwa kanjalo kuthiwa abafundisi priest abafundisi hayi abafundisi baseKhemet bayinqaba lento wathi no hayi lento sitela yona ngeke ikwazi ukwenzeka oqala wena umhlophe thina sibamnyama manje uthi asikubumbe umhlophe siphinde sikufake ethempelini siphinde sitshela abantu ukuthi abakhonze wena uthi phela njengoba ngiyinkosi faye futhi ngibe uNkulunkulu kunesihlava ke sasesingenile kwabanye oFaro lapha kuya ku25th dynasty kwakhona eKhemet ukuthi base beyinabo beyibiza ngoNkulunkulu so uPtolemy naye mayifika uSotha lo abona ukuthi no nami ithuba lami la ukuze labantu baphathe kahle fanele nami ngibe uNkulunkulu ukubona njengoba kade sekwenza laba abanye oFaro hayi abafundisi ke bayale lento bathi no ngeke size sikwazi ukuyenza into engekho thina hayi waqala ke wababulala babenqaba ukwenza lento hayi bancamela ukufa impela cha ngeke
ngaka sikufake emathempelini ala. Wahamba waze wafika endaweni ekuthiwa iseMemphis khona le eGibhithe, wafika wakhuluma nabafundisi bakhona. Ngenxa yokuthi ke labafundisi base bebonile ukubulawa kwabanye abafundisi kabuhlungu, wathi mayebatshela lento babothi hey madoda vele nathi sobulawa, aseyivumene lento senze. Base beyambumba, bambumba bamthatha base bemfaka ethempelini. Wase yaqala ke uTholemi useshintsha inkolo. Njengoba kade bulala laba abanye abafundisi bebabulala athathe nezincwadi zabo ngoba kwakunezincwadi njengoba ngisho ithi eKhemet bekufunda. Umfundisi lapha waseKhemet, umfundisi wakhona a teacher ubefundisa hayi indaba ukuthi ubeshumayela, ubefundisa umfundisi. Ufundisa science, ufundisa ibalo, ufundisa yonke into. Afundise martial arts, lento ekuthiwa i-martial arts. Namanje mangasuye eKhemet or eGibhithe, ey'ndongeni zakhona ufike uyibone iy'thombe abantu benza i-martial art, ngoba abafundisi bekufaka kube umuntu ofit, umuntu owazi i-martial art, ngoba bahamba iy'ndawo behambe beshumayela. Ngenzeka bahlangane nento ezobaphazamisa noma nobungozi endleleni, kufanele akwazi ukuyivikela, or uma ehamba edabula emahlathini akwazi ukuyivikela ey'lwaneni. So bebefunda i-martial art, ukuthi i-martial art bese baze babe yibona abayifundisayo i-martial art. So ukuba umfundisi lapha bekukuthatha noma mhlambe 40 years or above uzubeke usuyakwazi ukuthi ube umfundisi. Kuthe kodwa mase kuhlakazeka lapha eKhemet, ngoba isikhathi sekufika ama-Greek, kwakhona abafudukayo, hayi bengasayithandi lento, abanye bafudukela ko-Ethiopia, abanye bawela beze Asia. Ibona abahambe nalolu lwazi esesilibiza namhlanje ngokarate no-kung fu e-Asia. Lasuke la lahamba laya le, ngoba kwakuyileli esike sibabone abantu abake babuka ama-movie la ka-kung fu, bakubabona ama-master khona la hlamba ko-Shaolin master. Kuba ikhehle elidala kodwa manje ilona eliphethe lolwazi, ilona futhi elishaya kakhulu la, ngoba ilona vele elibafundisayo i-martial arts laba basebancane elibaqeqesha babizwa ngama-master. Nalana-ke umfundisi wayeba nalolu lwazi, nalo lonke ulwazi, akwazi ukuthi kuba nebhalansi, hhayi ukuthi wawutshela indaba yezulu nesihogo lapho, wawutshela indaba yokuphila emhlabeni, ukuthi fanele uphile kanjani, uzodlani, indaba yomnotho, yonke leyo nto ubhalansi ukuze isizwe sibhalansi. Now mayefika uPtolemy, athi uPtolemy no, sekuzoba yimina inkosi nomsindisi. Wayeseba ney'thopho-ke, elinye igama ayibizwa ngalo wayibiza ngoMary Amun. U-Amun uyena uNkulunkulu-ke lapha eGibhithe, bekwazi ukuthi u-Amun uNkulunkulu omkhulu, konke kuvela kuyena bese kwehla-ke njalo-ke kube ney'gaba-ke zonke ezinye, kodwa u-Amun lo namhlanje eBhayibhelini esithi masithandaze noma bese sithi amen, uyena u-Amun lo, igama likaNkulunkulu u-Amun, it's amen. Abanye bathi amen kodwa uyena, kuseyigama elilodwa. Now wayeseyibiza ngoMary Amun, elinye lamagama akhe wawuMary Amun, shuthi iy'thopho, useyachoshwa manje uPtolemy or uSotsha, uPtolemy Sotsha Mary Amun. Mayeyibiza ngoMary Amun, igama elithi Mary lichaza ukuthi othandiweyo ka-Amun, othandiweyo kaMdali, wayibiza kanjalo yena. Hhayi ukuthi igama elithi Mary igama lomuntu wesifazane, igama elithi othandiweyo. So othandiweyo igama lakhe uMary, naye-ke wayewubiza ngoMary Amun. Wayeseyakhonzwa-ke abahlubuka-ke lapha eMemphis, ngoba phela kwabe sekuyaxatshanwa manje la emphakathini. Kwakhona abathi ngeke siyilandele le mfishimfishi thina, njengoba ngithi abanye baze bakhetha ukufuduka. Kwase ukuthi laba abalandela-ke uSotsha baqala-ke baba yibandla, baqala bayishumayela lento. Sekwakhiwa-ke manje imfundiso engekho ukuthi uSotsha ubani, sekwakhiwa itheology engekho. Waqala-ke uSotsha wakhonzwa, waqala kwakhona abantu abaphikayo lento ukuthi no, akukwazi, siyamazi thina uSotsha lo kanje kanje. Kodwa lento ihamba iminyaka phela, ngoba noSotsha useze kuhambe kwama noma eseshonile wakhonzwa, kodwa laba abamkhonza baqala-ke manje baba yibandla. Ila kwavela khona leli bandla ekuthiwa i-Coptic Church or i-Egyptian Orthodox Church, eligcine
sesikhathi sengena amaRoma ngoba emva kwamaGreki eGibhithe kwabe sengena amaRoma lafuduka laze lafudukela Ethiopia la yi-Ethiopian Coptic Church or Ethiopian Orthodox Church ekhona namanje. Nale i-Coptic Church yaseGibhithe ikhona namanje okuyibandla lobuKristu. So kuhambe kwahamba-ke njengoba kulokufika lezi izwe ezimhlophe kwase kufika nesamaRoma. EsamaRoma sekufika umbuso kaConstantine. uConstantine naye ubhizi ushaya izizwe ngale nako-Europe uyehla uzongena nangala e-Afrika. Wakhe umbuso wakhe naye wayefuna ukubusa umhlaba. So uma efika uConstantine eRoma selidlile imibuso. Labona ukuthi no into nayo elidingayo la ukuthi into ekufanele ayenze kufanele athi mase udlile umbuso kodwa into eyinkinga la embusweni nekwazi ukuthi ihlanganise abantu inkolo kufanele naye ngoba kwakukhona ke manje ukuhlukana kwezinkolo uConstantine ngekhathi efika ufika nje uConstantine njengoba ngisho yathi ukhona ama-Coptics lawa ashumayela uTolemi noma uSotha. Ukhona bakhona la eGibhithe abathi bona bayingeni leyo nto bayiphikisa siyamazi uTolemi lo. Umlando wakhe uhamba kanje njengoba nami ngilanda umlando kaPtolemy nabanye babewazi. Mafika uConstantine sewakhiphile amaGreek sengena umbuso waseRoma lo owaziwa ngokuthi Byzantine Empire. Kodwa udume ngokuthi iRoman Empire. uConstantine naye about no kukhona into enginenkinga yayo la. Right sengiba ubambile yonke imibuso ngayiketula kodwa kunalokuxokozela kwenkolo. So ukuze nami umbuso wami uzinze kufanele ngakhe inkolo ezohlanganisa bonke abantu ukuze ikwazi ukuthi umbuso wami uzinze ngalokhu nalokuxokozela ngoba khona izimpi ziyale bafuthi ayabulalana amakhola ngaleso sikhathi efika amaRoma. Constantine bese biza ababhishophu. Khumbula ngithe ibandla selikhona eGibhithe leli kuthiwa i-Coptic Church linabafundisi sinababhishophu lina yonke into selakhiwe ibandla lakhiwe nje ngoba ngabo 135 BC njengoba babelandela uSotha umsindisi basebebizwa ngani abalandeli bakaSotha babebizwa ngamaKristu ngoba naye wayebizwa ngoKristus uSotha lo uTolemi. So amaKristu ayivele sekhona 135 BC nje asekhona amaKristu lapha ya eKhemethi nakumbuso wonke lo wamaGreek owawubuswa ngale owakumbuso wamaGreek. Makungena ke ufica amaKristu uConstantine iwona aphambili. Kodwa nawe uzokwakha enye into manje ngingxova kanje lalelani. Bese biza ababhishophu bonke benkolo athi abeze bazohlangana eTurkey kule council ekuthiwa i-Council of Nice ngo325 AD. Makufikwa lapha eTurkey kwakunababhishophu abawu318 kwaba nomhlangano owadonsa izinyanga ezimbili nezinsuku eziwu12 kuhlangane lapha kudingidwa indaba yenkolo. uConstantine lapha kudingidwa indaba yenkolo uthi no la sizokwakha inkolo eyodwa manje ezohlanganisa yonke lento eniloko nibanga fanele kube khona this is one empire fanele kube noNkulunkulu oyedwa. Right ithi ke mayifika ke indaba kaConstantine lapha ya kwi-Nicene Council bese uConstantine ababhishophu baphikisana phakathi kwababhishophu ababekhona kwakuvele kunesiwengu sombhishophu wala eLibya ekwakuthiwa Arius. Ayewayesiwengu Arius engayizwe indaba kaTolemy. Uzethe engayizwanga indaba kaTolemy ngoba uye lo wayesenabalandeli abaningi ehambe eshumayela indaba kaTolemy eGibhithe nakoLibya yonke indawo uArius etshela abantu ukuthi hey ayikho lento lo uNkulunkulu enimkhonzayo lo Kristu wenu lo enimkhonzayo uTolemy lo ukanje umlando wakhe njengoba senza namhlanje siveza umlando ukuthi lo Jesu okhonzwayo wavela kanjani iyona nto lesenzayo. Now uConstantine bese uConstantine lalelani-ke into esizoyenza la sizokwakha
uNkulunkulu oyedwa naye futhi akhe isifanakalo senkolo ngoba kwaleya nto kaButholemi kwakuyisifanakalo kulunjanisiwe nje kwathathwa ngala nangala ngitshombile la uTholemi lesasithixo sakhe sasakhiwe sasibizwa ngoSerapis okuwukuthi wathi akuthathwe uOsiris lo waseGibhithe ahlanganiswe hayi futhi ukuthi kwasho yena kwenza laba bishop ababemakha bathi-ke sithatha isiqu sika-Osiris sisihlanganisa nesika-Apis. U-Apis ileli thole lenkunzi sike silibone lithwele ilanga la noma ithole legolide lalapha eGibhithe. So base bembiza kanjalo ukuthi hayi uyinkunzi Ptolemy sihlanganise uSerapis nalento kwase u-Osiris no-Apis kwase kuphuma yena wasebizwa ngoSerapis. So uNkulunkulu owayikhonzwa-ke embusweni wamaGreek laphaya eGibhithe nakuyo yonke indawo kwakuwuSerapis indodana kaNkulunkulu othandiweyo ka-Amoni. uSerapis Mary Amoni, uSerapis othandiweyo kaNkulunkulu. Now uConstantine mayesefika la uyabona ukuthi lento kaSerapis ibanga inkinga asakhe nomunye uNkulunkulu. Athathe the very before lokho uConstantine ayiqale lento yakhe uArius uyahlupha la nababishop afike nabo uthi akulokhuzwa ayiphikiswe nje lento akubuyelwe back entweni esasivele thina siyikhonza indlela esasikhonza ngayo yonke lento nje yenziwayo ayikho. So uConstantine ayibuka lento bese ngena ngakomunye wababishop kwakuthiwa uSylvester ngoba kwakhona la kwakubonakala ukuthi mawuloku uphikisa kukhona ongase kuwehlela abanye-ke base beqalile vele kwakhona nabanqunywa izandla khona la kulo mhlangano ababethi bayaphakamisa abaphikise uConstantine athuma amasosha akhe athi nginqumeni isandla sona lesathi ephakamise ngaso. So kuningi okwakwenziwa kusatshiswa ababhishophu wase ebiza uSylvester kushuthi anganoma wayembona ukuthi uyimenemene uSylvester or ulutho athi uConstantine lalela Sylvester uneplanning uConstantine manje yale nkolo afuna ukuyakha yena athi mina nginenkolo engifuna ukuyakha ngifuna ukwakha ibandla elisha la and wena ngizokwenza umholi wabo. uSylvester kwaba uyena upope ukuqala or the first pope kwinkolweni le yamaRoma kwaba uSylvester. uSylvester ephumaphi la eAfrika la eGibhithe kodwa mayesefika ngale useyamthembisa lesikhundla uConstantine useyavuma-ke naye bavumelane noConstantine ahambe uSylvester anxenxa abanye ababhishophu ukuthi niyabona kuzothi mase kuvotwa kusasa uvotelwa lenkolo le kaConstantine nina nizovota sizovumela uConstantine lento isihamba kanje kushuthi abanxenxa lento namhlanje sike siyibone nakwipolitiki divide and rule into yakhona. So isystem endala kade baqala bayenza nangempela kuyasa ngakusasa kuyafika lapha kuyavota usethi-ke uConstantine nayi-ke into ezokwenzeka la sesizoba noNkulunkulu omusha sizohlanganisa uZeus uKrishna Jesus Christ uZeus uKrishna uba omunye ngizokhumbula kodwa uyahlanganisa manje ngoba uhlanganisa izinkolo la ulokhuza ukuthi sizothatha lo nalo bese sakha inkolo eyodwa ezoba noNkulunkulu oyedwa lo namhlanje obizwa ngoJesus Christ. Kwabulawa bani uSerapis kwakhiwa bani kwiCouncil of Nicaea uJesus waba ubani waba uyena uKristu kwase kuthathwa leya Trinity eyayithathwa uAlexander yaseKemet wayishintsha yena wayakha ngalendlela yakhe bazosebenzisa yona leya nto ngoba phela bayabhikisha uArius la bona babenze leya Trinity yabo kaMother Child Father wayesethi yena kuzoba uyise indodana umoya oyingcwele bambulala uMother. Why bebulala uMother? Yingoba
Laba bantu base-Europe bebonke njengoba bafika babe nalento ekuthiwa i-patriarchy okuwukuthi indoda phezulu. La thina e-Afrika besazisa umuntu wesifazane kakhulu. Ngisho ungafika la kaZulu siyayazi indaba bekuthiwa umuntu wesifazane akathintwe. Uma nike namthinta noma washawa kuzodinwa unkosazana nomkhubulwane. Lingase lingani ngisho izulu ngoba umuntu wesifazane ubebekwa phezulu. Even eKemet lapha eGibhithe before kufike lama Greek nama Roma. Umuntu wesifazane uyena obephezulu ngale ndlela ukuthi even ulibo isibongo ibloodline bekulandelwe umuntu wesimame. Akufani namanje ukuthi ulandela eyomuntu wesilisa ukuthi hayi umuntu wesilisa uyashada bese kulandelwa isibongo kanjalo. Kwakulandelwe somuntu wesimame. Babethini why kulandelwe somuntu wesimame? Ulibo makulandelwa ulibo. Ngicabanga ukuthi ngisebenzisa igama right mangelona lesiZulu bayangicorrect abazi isiZulu. I-bloodline kodwa lengizama ukisho belandela i-bloodline ulibo lomuntu wesifazane ukuthi ingane uma izali sho izalwe yilo muntu wesimame. Kodwa sinayo isho ukuthi ubaba wayo ubani. Angasho yena umuntu wesimame ukuthi yilo ubaba wayo. Kodwa akekho nesho. Kodwa ukuthi iphumephi sinesho iphume kulo. Lokho nje akungatshazi. Esingenayo isho yakho ukuthi umithi soba. So yayilapho ke into yala eKemet. Laba umuntu wesimame bengamthatha inotice. Leyo nto leyo ke mhlambe ngelinye ilanga sobe sixoxa. Ingakho kwakhona izinto ezifana noSathanalia ukuthi mabebona le eEurope before umuntu wesimame bamshade ubekwazi ukuthi amthathe unyaka wonke kuthiwa amthathe mtest. Momthanda uzomshada ngonyaka ozama oboba ukuthi hayi awusamthandi ngonyaka olandelayo yokhetha omunye uyatest driver nje wenza njalo nje. So umuntu wesimame bento engeyilutho. In such a way ukuthi ngendlela ekubanda ngayo le bekuthi ebusika mase kubanda kakhulu uthola ukuthi bashodelwa ukudla. Bebebulala abantu besimame izalukwazi baqale ngazo basibulale bayipheka bazidle. Mase iphelile izalukwazi kuthiwa hey namanje ukudla kukho bangenela laba abasebasha. It's either bazongenela ingane bayibulale kodwa esifazane bayibulale bayipheke bayidle or bazobulala unkosikazi mangabe ukuthi bengenazo ingane bulala unkosikazi la thathe ngimpheke ngimudle. Okay. So bebevele bamthatha umuntu wesimameke kanjalo bampheke bamudle kungabe indaba zalutho. Impilo nje umuntu wesifazane ibingeyilutho. Ngishilo ngathi labantu bafike la eAfrika ukhipha umphefumulo into ebingenziwe. Bona bekwazi ukubulala imphefumulo abulala unkosikazi wakhe ampheka amudle bekuyinto engeyilutho. Bebelwe labantu ngaleni ukuchitha igazi nje bebengakusaba ukuchitha igazi. Ingakho bafike eAfrika bayidla kalulu. Omunye ukayibuza ukuthi iKemet or iGibhithe li-advanced kangaka. Kwangangena abantu abaqhamuke eEurope bavele bazoluketula langenazo yini ikhaya. No babangakulindele into ngoba labantu bebengahlaselani labantu bebephila nje bazi ukuthi hayi abantu namba nalaba siyabaphucula nihambeni nani niyophucula. Kanti laba ngeinhloso zabo lento ingaphakathi kubona. Nje ukuza umuntu kuthiwa eyubani is a cold-blooded killer. Ivela lapho leyo nto ukuthi bayabanda abanayo lento bayabanda nje ukubulala umuntu nje akudikiza inqondo. So indaba umuntu wesifazane bebengeke ama-Roma athi mayesefika bese sithatha kakhulukazi lento le yokuthi igama likayise elikamama ekule ndodana kwathiwa bona igama likayise ele ndodana elikamoya oyingcwele. Bayibulala kwathiwa ke laba ke ibona ke abaphethe kushuthi ke kule nkolo uyise indodana umoya ongcwele bangambeka bamuthi gaga umuntu wesimame. Kodwa khona kunjalo bona futhi into abayenza bakha bathatha lesithombe saseGibhithe sika mother and child lesi esigcine sibizwa ngeBlack Madonna. Sikhona namanje ukubona iPope
kubekelwa abantu uMaria omhlophe bame bakhona nala emissions amaRoma nisibone isithombe sikaMaria. Bayahamba abantu abamnyama bayothandaza kulesi sithombe sikalo Maria omhlophe. Kodwa le phesheya eEurope namanje eSpain ngithi Portugal namanye amazwe eEurope kunomkhosi walo Maria omnyama okuwenziwa. Usakhonzwa lo Maria omnyama nengane kuthiwa iBlack Madonna. Kodwa la eAfrika salethela omhlophe uMary kwathi wasikhonze lo omhlophe kwabekwa yena enkonzweni yobuRoma. Kodwa le mase kukhulunywa le kuthiwa uyise indodana umoya ongcwele ezulwini hayi akabekwa kakhulu kodwa bayamkhonza la emhlabeni lo wesifazane kushuthi bayawazi amandla akhe umuntu wesimame bona laba abamhlophe omnyama kodwa ngoba namanje basamkhonza lapha. Now bayakheke lento yabo bayakhe le Trinity yabo bese bethi mase beyakhile bese ima kanjalo ke bese kodwa ke uArius abe nenkinga afuduke kuArius makuphela lo mhlangano bese yakhiwa lento wathi hayi ke naye into esizokwenziwa kwaze kuthiwa bonke ke ababishop abala endlini emhlanganweni ngosuku lokugcina zonke incwadi abayiphethe ziyasala la akekho ozophuma nencwadi zasala kanjalo incwadi zenkolo ababeyiphethe. Wayesethi uConstantine akhanjwe wakhipha amabutho akhe kuyiwe eGibhithe nakuzo zonke indawo nakoLibya kuyoqoqwa zonke incwadi ezikhona bayiqoqe zonke babuye nazo. Kunendawo ke ilibrary ekuthiwa ise-Alexandria khona eGibhithe. Le library ayakhiwe amaGreek yasibizwa ngo-Alexander lo waseGreek ngoba uPtolemy naye njengoba ngithi wakha inkolo wathatha abafundisi waqoqa zonke incwadi uPtolemy ezazikhona wayoyibeka lapha ya ayithola zasegxishwa kule library ekuthiwa ilibrary yase-Alexander. Wasethi zizohlala khona wayeseyithatha la kubantu bakhe ukuthi abakheke ukuze sekubhalwani kubhalwa iBhayibheli kubhalwa itheology yenkolo ke manje ibhalwa amaGreek ukuthi nje leyo part ngisuke ngayeqa sengibuyela kuyona ibhalwa amaGreek. Now uConstantine naye mayisengena usengena kusethi aqoqwe zonke incwadi uthi nalezi eziselibrary Alexander ayiqoqwe zikhishwe ukuthi engenamsebenzi ababodwa engenamsebenzi bese bayayishisa shise konke nelibrary iphela yashiswa kanjalo ke ilibrary of Alexandria kwathi zonke ezinye incwadi ezikhona zashiswa. uArius ephuma kulomhlangano wabona ukuthi no uyazingelwa wabaleka uArius nebandla lakhe abanye abafudukela ko-Ethiopia ngoba njengoba ngisho i-Coptic Church ibikhona lapha e-Ethiopia namanje uzibone i-Ethiopia ingazange izicolonize namanje i-Coptic Church ikhona lapha e-Ethiopia ibandla ke lelo lalaba ababaleka abafuduka ngoba bengafuni ukungena bathi nce kodwa ekugcineni nabo ayikho into etheni ngoba vele i-Coptic Church yayisivele phela uyakhumbula ukuthi ivele ngabalandeli bakaSerapis yayisivele idungekile nje le nto babaleka nje neyanto bayoyifaka lapha ya e-Ethiopia bayoyenza khona vele isinokudungeka nje okuningi phakathi kodwa kukhona okuthile okwamaqiniso esike sicabanga ukuthi banakho mhlambe bahleli phezulu kwakho kodwa okuningi nje kwase kunokudungeka ngoba nayo vele yayisiyilequza idungwa amaGreek leyanto. Now uJesus Christ ke lo wamaRoma owakhiwe ngo325 AD uyena ke lo osekhonze. Now ubani uJesus Christ kuconvertwe uSerapis okubuTolemi kwenziwa uJesus Christ wakhonzwa ke kwaze kwaba yimanje noJesus Christ. Cela ukuma